Ayike sizovula izwi lenkosi. Bekufanele ngimemezele izinto ezimbili. Ngesonto elizayo mhla ka7 kuya kumhla ka9 sinenkonzo zikaJuly. Abasekhaya lezwi bayazi ke silindele abazalwane fike ngolesihlanu sizophela ngesonto. Konzo zikaJuly bese kuthi ngoAugust ipilento la ibhalwe khona manje sayibona. Kumbuzeni August bani bazalwane? 11, 12, 13 yebo. Konzo zomama ngoAugust. Bese kuthi ezabefundisi October 3 kuya kumhla ka5 phakathi nesonto ezabefundisi. Sinenkonzo zabefundisi. Ngakho ke wonke umuntu umenyiwe angazi ke kwezomama ukuthi thina simenyiwe yini. Simenyiwe mama Mtsibande kwezomama uflehle esikhona. Uphi? Angimboni. Angimboni sengimbone la sisa. Simenyiwe nathi obaba. Ungasabi ukusho uma singamenyiwe. Simenyiwe nathi. Akulungile. Abakwazi ukuphawula yini eniyiphawulayo labazalwane. Ngizoyisho lento ngoba iyasilimaza siphatha kabi. Afika umfundisi la phambili ayinwebe. Athi ngiganiwe mina umfazi wami omuhle ake nimbuke nje. Ayisebenzi leyo nto. Asizeli uzophamisa amakhosikazi la. Sophamisa abani? uJesu. Yabona bengamazi ukuthi uhlezi kuphi. Kodwa sihamba naye ngoba ngizeli uzophakamisa yena. Sifundeke bazalwane. uNkulunkulu ngiyambonga unike iVangeli eliphilayo. Ngicela ukuthi ke siguqe sikhuleke bese ngiqala izwi. Abakhonayo ukuguqa ngoba ngiyazi khona abangakhona. Baba egameni likaJesu ophilayo siphambi kobuso bakho siyazithoba uNkulunkulu nomusa siyabonga isikhathi osinikeze sona siyacela moya ongcwele ukhuluma izwi ngelinye ilanga lapha kumakho wakhuluma izwi indlu yagcwala afika amadoda amane phethe insizwe lelo hlakeni bahluleka ukungena baze baqaqa uphahla lithi izwi lakho ngoba ukhuluma izwi namanje siyacela ukhuluma izwi singakhulumi inganekwane ngoba inganekwana zizusisa kodwa izwi liyaphilisa washo njalo uPetro wathi singayaphi inkosi ngoba amazonke okuphila kuwena siyacela namanje uphilisa imphefumulo yethu siyakudinga ngaphandle kwezwi asilutho sicela ngoJesu Kristu inkosi ephilayo uJesu Kristu inkosi amen. Sizovula yona incwadi yabaseFilipi sahluko sokuqala inkonzo ke sesiku part 3 kodwa ke abazobe beuqala upart 3 bengekho ekhaya lezwi abazulahlekelwa kakhulu kodwa nje usizokubona uba semqoka kuba sekhaya lezwi ngoba basekhaya lezwi bayamazi upart 1 nopart 2 siku part 3 ke manje waseFilipi chapter 1 verse 27 isihloko senkonzo sithi hambani ngokufanele iVangeli likaKristu. Hambani ngokufanele iVangeli likaKristu. Ngoba amavangeli maningi laphandle. Phela uma bengebaningi ekubeni siphatha iBhayibheli elilodwa sonke ngabe sikhonza ngendlela efanayo. Manje ke asikhonzi ngendlela efanayo. Lento ishona phansi. Asikhonzi ngendlela efanayo kodwa siphatha iBhayibheli elilodwa. So ke sihambeni ngeVangeli ngokufanele iVangeli likaKristu verse 27. Kuphela hambani ngokufanele iVangeli likaKristu kuze kuthi noma ngiza nginibona noma ngingekho ngizwe izindaba zenu zokuthi nimi niqinile emoyeni munye nangomphefumulo munye nilwela inkolo yeVangeli. Sizogcina khona lapho. Indaba ke semqoko esikhuluma ngayo la sikhuluma ngokuhamba. Hambani ngokufanele iVangeli likaKristu. Ukuhamba ke inkambo leyo. Kunendlela okumele umntwana kaNkulunkulu ahambe ngayo. Awuhambi noma kanjani. Ngelinye ilanga uPaul ukhulumile kuyo lencwadi. Ku chapter 3 wathi konke ngikushaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu. Kubiza ukuthi umntwana kaNkulunkulu kube nezinto azishaya indiva, kube nezinto aziyekayo, kube nezinto angazenzi.
bese siyabona ukuthi usibanibani ukhulile. Usibanibani ukhulile kumazini uKristu. So ke kunendlela okufanele sihambe ngayo efanele iVangeli likaKristu. Lithi ke kuphela hambani ngokufanele iVangeli likaKristu kuze kuthi noma ngiza nginibona noma ngingekho ngizwe izindaba zenu zokuthi nimi niqinile emoyeni munye nangomphefumulo munye nilwela inkolo yeVangeli. Njengoba ngithi upart 3 ke wenkonzo le sesikhulumile ngoverse 27. Namhlanje sizokhuluma ngamagama athi nimi niqinile emoyeni munye nangomphefumulo munye. uNkulunkulu ke ungiphile ukuchaza izwi. Njengoba ngithi sekuyinkonzo yesithathu sikhuluma ngeverse elilodwa. Sekukhulunyiwe ngokuthi kuphela hambani ngokufanele iVangeli likaKristu. Sikhulumile futhi ngokuthi kuze kuthi noma ngiza nginibona ngingekho ngizwe izindaba zenu. Namhlanje ke sikhuluma ngokuthi manibe nimile niqinile emoyeni munye nangomphefumulo munye. Kusho ukuthi sisaya ku part 4 ozokhuluma ngokuthi nilwele inkolo yeVangeli. Ayinto engajwayelekile nje kodwa esinike uNkulunkulu ukwazi ukukhuluma ngeverse elilodwa kuphuma inkonzo eziningi. Masikhuluma ke ngokuma uqine ekukholweni. Ngoba yiyo lento edala ukuthi abantu bahlulwe ukuhamba ngokufanele iVangeli likaKristu. Ngoba baqinile ekukholweni. Thola ukuthi uyibiza ngomntwana kaNkulunkulu. Umndeni awukholo. Sebefuna ubalekelele benze umsebenzi kaSibanibani washonayo. Mawungaqinile ekukholweni uzongahambi into okufanele iVangeli likaKristu. Usiyaqala wenzani? Ubanika imali mhlawumbe wena wedwa usebenzayo. Uthi uNkulunkulu kumaRoma 1:32 usufana nabo ngoba uhlanganyele nabo. Hayi usufana nabo. Kuthi hayi wena uzosiza nje usiphekele. Akuyona le nyama lekhulunyelwe. Konke ukudla okukhona ngaleso sikhathi angithi kugcwele amadimoni la ekhaya. Ngifuna ngizwe kahle asisho ukuthi abantu abafile amadimoni. Ake sicacise lento ngoba ngizwile ivuka la. Abantu abafile abawona amadimoni. Abantu abafile balele balinde usuku lokwahlulelwa. Akazukufa umkhulu wami bese kuthiwa idimoni cha. Hayi abantu abafile abawona amadimoni. Kuthiwa abantu bakhonza amadimoni ngoba ofile ulela kazilutho. Bafunda uMshumayeli 9:5 lithi abaphilayo bayazi ukuthi bazofa. Kodwa sebefile abanamcabango, abanalo uthando, abananzondo, abazilutho. So manje mawukhonza wena ukhonza umuntu ongasekho, awukhonzi yena, ukhonza idimoni. Asisho ukuthi uyena idimoni. Funa sicacise leyo. Ngoba yiyo lento esixabanisa nabantu abangakholwa bengasifuni. Bethi sibize ubaba baba sebashona ngamadimoni. Cha, umuntu oshonile akayilona idimoni. Kodwa idimoni elizozenza yena uphupha ugogo wakho ethi ngilambile ngifuna ukudla. Akuyena ugogo wakho lo. Idimoni elizowenza lo msebenzi. Sekungiholele ekuthenini ngikhuluma enye into ke manje. Ngifuna si understand ini amadimoni. Ngicabanga ukuthi kwaku2020 izwe lingakavalwa. Angisakhumbuli kahle imemory yami yangilahla noma ku2019. Futhi ngathi kwaku2019. Ngifonele umunye umama ikhalizwi lalingakabikho. Ngishumayela emsakazweni ikhwezi. Esengizwile athi baba uNtsibande nginenkinga la. Ngina 5 years umkhwenyana wami washona. Kulo 5 years nanele ngamngcwaba nje ulala nami zonke izinsuku yangwegula. Angiqala ke nami ukuyizwa leyo ngathuka. Khona indaba enje ngase ngithandaza ngenhliziyo ngoba ngivele ngenze njalo. Ngithi Nkosi ufuna ngithini kulomuntu? uNkulunkulu ke wangihlonipha ngoba senze isivumelane naye mhla engibiza. Ngesikhathi engibiza uNkulunkulu ngenxa yokungazi ukungakhuli kumoya ngazithatha ngayoyisisa kumfundisi othile. Wathi uNkulunkulu ngithe yakhe ibandla lami ngishonga ukuthi hamba ungene kumuntu. Ngoba ngifuna mangikuthuma ukuthi ngisazotshela iBishop lami mina. Ngoba mina nguNkulunkulu ngase ngizimela. Ngingazi ukuthi ingane yafunda ukuma wangifuka sethi ke Nkosi
ngoba ngazi lutho noma yinini mangibuza utho ngicela ungiphendule manje ayikusasa ngoba ngakekho umuntu engizothi mayeza kimi umuntu ebuza ngisazobuza umphathi wami ngoba uthe angifuni ngiphathe. So ke ngathi inkosi ngithini kulo muntu wayesethi mbuze ukuthi wayenzani indoda isaphila uma ingekho ihambile. Ngase ngimbuza wathi hawu baba uNzibande utshela ubani? Ngithi mina ngitshela ubani ini? Suthi kuyena kwavele kwaqhamuka isizathu. Wathi ubaba wakwami wayesebenza le eThekwini. Njalo mayizobuya ngangiya inyangeni eziningi ezihlukene. Ngifuna zingisebenze ngoba ngifundile mina baba uNzibande ngicela ukuthi bazongithathela abantu abafundile indoda. Mangiyakhona ifike ngidajwe njengodajwe esitheni sangasese. Ngoba phela ngifunani mayibuya indoda ingizwe kahle. Uthi njalo mayihambile mayisingitshela ukuthi yabuya kufanele ngenyangeni. Ngiphatheke kabi mayingangitshelanga ngoba ngangisuke ngingalitholanga ithuba lokuyoyisebenza. Uthe mayiqeda ukusho njalo wathi uNkulunkulu yila madimoni awabeka phe kwesithu sangasese alala naye. Indoda ifile ilinde usuku lokwahluleka. Ngase ngimtshela ngathi ke yawona ukusushilo nje akuyona indoda yakho lekudlwengulayo amadimoni umoya omubi lo wawuthatha ubeka esithweni sangasese. Usuzobona ke nawe ohlezi la manje ngoba bakhona abantu abahambile bayozidaba bazikhohlisa bahlushwa amaphupha amabi. Phuphulele nomuntu wesilisa senaze nahloniphisa ngilala nesilwane uzithuka inhlambe enkulu kabi isilwane phela yinja noma imbongolo noma yini. Cha wosho nje kahle uthi hayi ngilala noyiseka sibanibani uzenza bese sihumshela thina bakamoya. Cha kuyena useka sibanibani idimoni lelo. Nabesilisa bayazidaba nabo ngoba kunengane ngisezusisha isizathu sabo kodwa nabo bayazidaba. Uyazi ke ukuthi bazidabelana. Mayenze njalo uthatha idimoni lesifazane alala nalo uyabhidlika umshado uwe ngoba indoda ayibisakwazi ukwenza umsebenzi kumama wala ekhaya ngoba kukhona leli dimoni alithatha walidaba walibeka. Ngokunjalo nowesifazane uma indoda isaphila abesakwazi ithi mayithithi indoda ngikhathele mina ungiyeke. Mestifotifi nje akafundi ayayifuni inkonzo. Iziphuma indoda yengaphandle kanti leli dimoni owathi ukhulu intombazana nakhohlisana nazicaba. Asidluleke lapho. Bese ke Nkosi ngithini kulo mama athi mukelisa uRoma 10:9 bese ngiyamshisa uRoma 10:9. Ngiqale ngimbuzo wakwamamukela uJesu. Athi baba uNzibande sengidlule befundisa abaningi kade ngangimamukela uJesu. Bese ngiyahleka ngithi namhlanje ngizokunika ungqo kaJesu ngoba ngangazi ukuthi ngimnikizwe. Isasebenza nje angazini ekhala la kungaphandle. Ngoba uRoma 10:9 uyena Jesu ongungqo ngishile ekuqaleni ngathi izwi ulizwi uJesu uthi uNkulunkulu John 1:1 ngaphandle kalizwa kuvela ngalutho. Lizwi wayekhona ekuqaleni ekuNkulunkulu enguNkulunkulu uJesu lo. Ayingamkhulekisa uRoma 10:9 ngase ngangakabhukhwa ngathi ngicela ungifonele kusasa hamba ubhala izono zakho phansi. Bathi angikwazi ukubhala ngathi hayi uzozama nje ukuyikhumbula kuyibeke engqondweni noma ucela ingane yakho ithembayo kodwa nje ngithinte kusasa. Wangithinta the following day wabala waqeda sakhuleka. Base sikhulu before siqala imibuzo wami oqala ulale kanjani namhlanje? Ngithi ngimkhulekisa uRoma 10:9. Bathe baba uNzibande emva kweminyaka ewu5 ngilalile. Qala ukulala kodwa ngizwile kunomoya ongena eminyango awuvelanga ubaba wala ekhaya. Benomoya ongenayo ofika ngene ngutsheni kodwa ungenzanga lutho. Ngathi mina ingoba sisho uRoma 10:9 yabo nje uzovuma izono ke manje ephinde wayivuma izono zakhe kusasa masithintana walala ubumnandi ukuthonga kungena ngamoya. Ngoba lenkonzo yokuvuma izono abantu abayifuni kanti wona ukhiye ngeke uliqoshe idimoni lishiya izono kumuntu. Uqoshe umoya kusala ifenisha. Khipha nefenisha yalo moya izono lezo.
ngakho ke kusemqoka ukuthi umuntu avume izono. Kusemqoka ukuhlala uqinile ekholweni. Ngoba besisuka phi la bengikhuluma khona ngabantu abahlokuma kubantu bakuba bahlabela amadlozi bedine bethambela leyo nkonzo. Usuyenzile ufana nabo. Ngakho yimuqinile emoyeni munye kaKristu. Yimuqinile ekholweni ungazanyazanyiswa. Wasekorinte bokuqala chapter 16 verse 13 lithi lindani nigxile ekholweni nibe ngamadoda nibe namandla. Mase sisekholweni kayikho indoda noma owesifazane. Malithi izwi lindani nigxile ekholweni nibe ngamadoda kushona abesifazane ababe ngamadoda kumoya. Ngoba akukho umGreek, akukho wezizwe, akukho bani, akukho wesilisa nowesifazane kuNkulunkulu. So sonke siyafana. Qina ube indoda ekholweni ugxile ukuze uSathane angadlali ngawo. Yini yenza amakholwa angagxile ekholweni? Sisakhuluma ngoverse 27. Ngitheni addressa le issue ethi nimi niqinile emoyeni munye nangumphefumulo munye. Yini yenza amakholwa angagxili ekholweni? Zimbili izinto kuphela. Number 1 ukungabaza. Bahlupha abantu bangabaza. Mawufunda amaHebheru 11 verse 6 lithi uNkulunkulu akathokozi ngaphandle kokholwa. Uthokoziswa ngokukholwa kuphela. Ufuna umuntu oza kuya kholwe number 1 ukuthi ukhona, number 2 ngumvuzo wabantu abamethembayo. So siya kuNkulunkulu singamkholwa ukuthi ukhona simdoubter. Siya kuNkulunkulu singamthembi ukuthi ungumvuzo wabantu abamfunayo. Into eqeda abantu ekholweni bangagxili ukungabaza okwesibili ukwesaba. Abantu bayesaba. Kade khuluma umama la ekhaya. Udlulile enkonzweni yokwesaba. Mayibona umuntu emela adlule nemoto ngoba unjani uyesaba. Mayezwa ukuthi gidigidi phezulu kwendlu enze njani asabe. Ukusaba kuyakususa ekholweni. Ukusaba kwenza ungapheleli othandweni likaNkulunkulu. Mawungalwa nalezi zinto ezimbili uzobe uqedile ekholweni. Ukungabaza nokwesaba. Izinto ziqeda uthando. Ngenxa yokwanda kokubi usho njalo uJesu kuMatthew 24 verse 12. Ngenxa yokwanda kokubi kuzophola uthando kubantu abaningi. Ukwesaba nokungabaza kuqeda uthando lokuthanda uNkulunkulu. Ngelinye ilanga uJesu uhamba nabafundi bakhe. Uyalala ebukhunjini. Vuka ulwandle kuvuka umoya yonke into bacishe bafa bamvusa bathi Nkosi esicishe safa wena ulele. Ukhuza umoya walikhuza ulwandle. Base babuza umbuzo owodwa. Yini nesabe kangaka? Azi abantu basaba benoJesu emkhunjini. Amakholwa asabe sindisiwe ayasaba kodwa. Yini ngempela into oyisabayo? Yini oyisabayo? Vuma izono zakho kuzophela ukwesaba. Yebo lento kuthiwa ukufa. Ukufa. Cela baphakamise izandla abangakwesabi ukufa. Mina oqala. Umuntu ongokwesaba ukufa ngicela izandla phezulu. Yabona bancane kanjani? Yini indaba abantu besaba ukufa? Basaba ukubhekana nomdali wabo. Hayi lento ngiphoqa bakithi. Awu. Basaba ukubhekana nobani? Vuma izono zakho ukuze wenze njani? Ubhekane noNkulunkulu. Masiqhubeka uzoza ukuthiwa ukwesaba kunesijeziso. Mawesaba ukufa isijeziso sakhona sisodwa isihogo. Uma kuvumela ukungabaza nokwesaba ngeke ukwazi ukumthanda uNkulunkulu. Ayazi ngeke umthande uNkulunkulu. Abantu abaningi baya kubantu beyofuna usizo nje ukwesaba. Akhohle kuya kumdali wakhe aye kokudaliwe.
afike lo muntu axebula igqolo elidala uNkulunkulu athi uzophiliswa yilona. Bathina basekhaya lezwi bathi uJesu Kristu uyinkosi baphile. Bathina basekhaya lezwi bathi khule kuRoma 10 verse 9 uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi ukholwe enhlizweni ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo uyasindiswa. Simple as that. Sukhipha imali engakanani wena? Walanda inyanga yathi ifuna inkomo yayo 4000. Ukusho lento esengiyishilo ukhipha malini? Awu kodwa bazalwane. Ngiyabona ukuthi usathana usiphuphutekisile. Uma unemali wena yokondlala abantu bakini ngoba ekuthweni umkhulu ulambile ubaba ulambile. Yini ungazibuzi ukuthi okay umkhulu wami ulambile. Umkhulu kababa ke yena uzokondla ubani? Mina ngithi ngondla umkhulu kababa. Okusethulambiwe. Umkhulu kababa ke ukhokho ke yena akasalambini yena. Kodwa ibone ukuthi lula. Uma unemali kuyisigwili, yini ungakubiza besibongo sakho badwalise lapha eMoses Mabhida Stadium. Uhlaba uthi abazodla. Usubona khona nozobe kudliwe nje. Udlale ngemali yakho, udlale ngenkomo zakho. Yabona ukuthi ayikho lento. Yazi ukuthi ayikho. Bazalwane isikole soSathane yasezilimi. Undlo seduze kwakho, undlo ubani lo akasalambi yena. Kusho ukuthi mayingalambi ukhokho. Nalona kokuthulambile kusho ukuthi akalambile. Kudlalwa ngawe nje uchitha igazi mahhala. And mawuke walichitha uzochithekela umuntu ophilayo la ekhaya. Hayi bayafa abantu. Uzothiwa ukhondolo. Njalo njengomashi siyangcwaba thina la ekhaya. Nangcwaba phela ngoba nani njalo ngomashi ngibulala inkomo. Nani ngithethe igazi. Ngakho ke bazalwane uthando luyisibopho sawonke umsebenzi kaNkuluNkulu. Ngoba uNkulunkulu uluthando. Kodwa umuntu owesabayo akaphelele othandweni. Kolose 3 verse 14 kepha phezukakho konke yembathani uthando oluyisibopho sokuphelela. uNkulunkulu eluthando membathe yembatha uthando. Angabibikho umuntu ongakhulumisani naye. Angabibikho umuntu omzondayo. Angabibikho umuntu onegqubu naye. Ngoba ngeke ungene ezulwini umzalwane onegqubu. Mohamba la ethawini wanele umbona ngasese usuyagwegwesa nami usibanibani uthi angifunda azangibona. Mhlawumbe naye njalo ukubonile ukuthi naye uyagwegwesa. Manje ake ningitsheleke, ake ningixoxeleke, wanobabili aniye ezulwini. Nizohlala kanjani esihogweni? Nohlala kanjani esihogweni? Ningazwani. Nohlala kanjani? Waphela ekugcineni nizohlala nobabili. Mangisezulwini ngeke ningene ngoba nani ninamagqoku. Futhi nesihogweni. Esihogweni ke nizofena enze njani? Nohlala nilwa. Lobu bhizi ubuhlungu bomlilo lapha. Ngakho ke kumele sihambe ngokufanele iVangeli likaKristu. Uma umthanda umuntu uyambekezelela ngoba uyazi ukuthi unamaphutha njengawe. uJesu ngelinye ilanga belethwa wesifazana obanjwe oqotsheni. Uthi ongenasona akaqala eqala mkhande ngetshe. Benze njani? Babaleka bahamba ngoba akekho njani ongenasona. Mhlawumbe uhlezi lana nje wadivorce indoda. Ngoba iqonywa kakhulu. Kodwa wena uyaya nje ezulwini. Yazi into ezokuphi yodwa yokuthi awuyixolelanga le ndoda. Hayi yabona abantu abangakwazi ukuxola bajola isihogweni. Le ndoda mhlambe ihlezi nje yadivorce umkayo ngoba imbambe ngokuthi uqomile. Mhlawumbe ayibonanga nomelele yabamba uWhatsApp. Mina ngibuza ukuthi njengoba ungamxolelanga umkakho uyakuliphi izulu. Uyabona ukukholwa kujulile. Ungene kwakho ufike indoda yakho ilele nowesifazane embedeni wakho. Thethelele ngoba ufuna ukuyezulwini. Ungene kwakho ufike unkosikazi wakhe lele nendoda embedeni wakho. Mthethelele ufuna ukuyezulwini. Lithi izwi lenkosi uKolose 3 verse 13. Nibekezelelane, nithethelelane umuntu enensolo nomunye njengokuba nenkosi yanithethelela.
nibekezelelane nithethelelane. Uma umuntu ekunyathelile xolisa, uyazi ngiyaxolisa sibanibani ngoba unyawo lwami lingene phansi kolwakho. Yiba isilima. Ngoba ufuna ukuyapi? La emhlabeni siphila isikhathi esincane kabi. Ezulwini sophila inguna phakade. Yiba isilima kubantu bengohlakaniphile uNkulunkulu. Yeke ukusiza ukuthi ube isiqhwaga. Wazi ukuthi wena uyashaya, wena uyilokhu. Bake kwaphanjwana kabe emotweni usuthuka ngenhlamba usebenzisa iminwe. Kahle kahle umuntu othuka naye emgwaqeni mase kukhona iqiniso ayikho ingqondo. Yazi ukuthi khombisa ukuthi akaphilile. Ake ngiyidramatize lento siyibuke sizwe. Nanga umuntu engidrivisa kabi. Mhlambe ngihamba nonkosikazi. Bese ngithuka inhlamba. Ungizwile lo muntu? Kusho ukuthi ngithuka abani? Engihamba naye. Ngoba uyena ongizwayo. Uyabona ukuthi silima impela lo muntu. Uthuke lo muntu ohamba naye. Lo yokudrivise kabi akakuzwanga. Okubhlungu ungawugcina nguthuka lo hamba naye. Uthuka uJesu uqobo lwakhe uthi uJesu enikwenze kwabancane nikwenze kimi. So asina alternative, masithandaneni bazalwane. Ngoba othanda umakhelwane wakhe lithi iBhayibheli uthanda uNkulunkulu. iVangeli likaKristu ke lelo lingokuxolelana nokuthethelelana. Lithi ke uma unensolo komunye mthethelele umbekezelele ngoba noKristu wanithethelela. Ngesikhathi ngesiphambanweni ethi baba bathethelela bakwazi abakwenzayo wayenzani? Wayixolela nathi sasingakabibikho. Yini pho ungakwazi ukuthethelela? Yini ungakwazi ukuxolela? Ubamba iqhubu. Yazi kubhlungu ngabe ukuthuthelela umuntu. Yazi kubhlungu ngani? Usha amabhodo ezini. Ngokuhleze enhlizweni yakho lokucabangana naye. Mawukuthi khona into oyiqobayo ngaze uyisike. Mthethelela asuke khona uzophila kamnandi. Awukwazi ukuphila kahle. Dinga usuthethisa izingane zakho. Dinga usulwa nendoda, noma indoda ilwa nayo kanti ixesilo umuntu lapha emgwaqeni. Ngofunda uMshumayeli 7:9 lithi izwi lenkosi ulaka lihlala efubeni zewula. Wothi mawuthukuthela uyibize ngesiwula engazi ngayisiwula. Ngoba ulaka lihlala esifubeni sesiwula. Funda uMshumayeli 7:9. Asifunda ukuthandana uthi sifike sisazi imithetho kuMatthew 24. Sithi inkosi imuphi umyalelo omkhulu kuneminye? uJesu uthi wothanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, ngengqondo yakho yonke, nangani nangumphefumulo wakho wonke. Lapha encwadini kaMarko chapter 12:8 bese lithi nangamandla akho onke. Zu4 kuMark izinto, kuMathewu zu3. Mawumthanda uNkulunkulu umthande ngenhliziyo yakho yonke. Mawuthanda uNkulunkulu alukho uthando lwendoda, alukho futhi uthando likankosikazi. Ngoba likaNkulunkulu liyadwala. Mase ligcwele likaNkulunkulu bese luthi indoda yakho nimunye. Awukwazi ukuzonda inyama yakho uyayithanda. So umkakho umthanda ngothando olinikwa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu odwalisa inhliziyo. Hayi zangaze mandangizwa. Yikho siphoxeka nje. Siphambana nezwi. Bese kuphoxela indoda bese uthi yazi bengikuthanda wangiphoxa. Noma indoda kodwa unkosikazi wami ngikwenzela yonke into wangiphoxa. Bengikuthanda. Bengikuthembile. Lithi iBhayibheli Jeremiah 17:5 uqale kusiwa umuntu othemba umuntu. Uphoxeka nje ngoba ubumthembile. Abantu siyabathanda asibethembi. Awungumthembi umuntu. Uthi uverse 7 busisi umuntu othemba kuJehova nothemba lakhe linguJehova. So baningi abantu bayilandela isiqalekiso sokwethemba abantu. Themba uzuthemba indodana yakho yokuqala siyaguga hayi sibanibani uzongondla. Awondla umuntu wena wondla uNkulunkulu. Uyilandela isiqalekiso uqalekisi umuntu othemba kubantu. Abantu siyabathanda sibethembi
lokho okwenza ukuthi uma umuntu esekwenzela into embi noma ekuhlebile ungabi buhlungu ngoba vele ubungamethembile. Into edathi bebuhlungu usuhletshiwe yini umethemba. Yayibona ukuthi ulaleni mase lithatha nje iBhayibheli walinjalo silenze esingaphila kamnandi. Ake siye ukuthemba abantu. Siye ukuthemba amadoda ethu namakhosikazi ethu nezingane zethu. Asibathande singabethembi. Uma ke lithi mthande ngenhliziyo yakho yonke, ngomphefumulo wakho wonke nangengqondo yakho yonke, uxolo. Kusho ukuthi ayikho enye into oyicabangayo uNkulunkulu kuphela. Bese uNkulunkulu athi take over umcabango wakho akwenza ucabange lo wakhe naye leli khaya. Hayi kube wena ucabanga yena. uNkulunkulu akukhumbuza athi ayibona namhlanje ibirthday yakhe. Menzela ukuthi nokuthi awu ngiyabonga Nkosi ukuthi ungikhumbuze. Ngoba wena kugcwele bani kuwena uNkulunkulu hayi lo muntu. Kodwa uNkulunkulu uzomfaka lo muntu ngendlela yokuthi angaphumi yena. Usho njalo uJesu uthi othanda uyise nonina kunami akangifanele. Ake siye ukuthi sithanda abantu ngapheka uNkulunkulu. Bese lizothi mthande ngani ngamandla akho onke. Amandla ke into ejulile leyo. Yebo leli tende leli limiswa amandla. Lazimiswa amandla. Umama uMnguni akakwazi ukumisa leli tende. Kodwa wenzeni? Uthathe imali ayisebenzile ngamandla akhe kwamitende. Yabona amandla lawo. Mthanda uNkulunkulu ngamandla akhe. Akazange ayibekele izihlalo bengeke ayibeke yedwa. Laba bamlekelelile bazibeka bazisula bathande uNkulunkulu ngani ngamandla abo. Abamlekelelile benzokwenziwa ekhishini bathanda uNkulunkulu ngamandla abo. Kanjani amasonto ethu? Mhlamba nokhula, angcolile anotshani ufuna ubusiko, kodwa kunabazalwana abasebenzayo. Abakwazi ukuthanda uNkulunkulu ngamandla abo. Mawungakwazi ukosika utshani enkonzweni ulungisa indawo ideke, qasha umuntu umkhokheli usuthanda uNkulunkulu ngani ngamandla akho. Into ongakwazi ukuyenza imali iyayenza. Ngone ngibeke kanjalo. Uthanda uNkulunkulu wena wenza into kaNkulunkulu. Kwamanye amabandla abasishayela insimbi abazalwane bayabakhokhela. Kodwa kwamanye amabandla umfundisi ufuna ashaya iphakethe. Uma ngathi ibandla elinjani lelihlilo ukuthanda uNkulunkulu ngamandlalo. Ngoba amandla akho othande uNkulunkulu ngaye. Bese nabo laba bashaya insimbi kufuna ngelinye ilanga athi ayibazalwane lenyanga nje ningangikhokheli. Ngizosebenza ngoba ngiyanikela kuphi uNkulunkulu. Awe manje. Izwi likaNkulunkulu libukhala kunenkembe siyandla ukuthi lishaya ngapha nangapha. Sonke kufanele simthande uNkulunkulu ngani ngamandla ethu. Ibisiyaphela ke lento ukuthi iVangeli limahala kodwa lihamba ngemali. Yikho ngithi mina eliphethwe yimina alihambi ngemali. Limahala lihamba mahala ngoba nami ufuna ngenze njani? Nginikele ngamandla ami uNkulunkulu anginikeze wona. Yolokho amukela nje into ezimukelwayo futhi mase siu-understanda kahle umnikelo. Umalusi manje nezimvu ezi100 mayihlabe yodwa eyidla zosala zibe 100. Yingakho ke mina impilo yami yonke angaze ngicela imali kumzalwane. Ngeke futhi ngiyicela. Ngicela kulo ngiqashile uNkulunkulu. Ngoba ngesikhathi ufuna imali kumzalwane, ufana nomuntu oyihlabile lemvu. Ulinde ehlabe umzalwane lo muntu kade umfuna imali, athi umbulele phela usumdlile manje. Wayithatha lenyama uyifaka ebhodweni. Usalinde ukuthi bahlale bebe 100 abazalwane. Cha abakwazi bo 100. Tshela umnikazi wezimvu yena athuma imvu yakhe izokunika imali wena ungalokhu ukhuluma. Bayangazi ke mina abazalwane engisuka kubona intabeni endlu angaze ngicela imali ngeke futhi ngicela. Namanje kuze kade kuziphasela noma lezi inkonzo sicela umnikelo imali encane kabi. Banganitshela nini eningazi imali encane kabi. 250 rand.
uzohlala insuku makuyiphasika zingaki zu4 noma zu3 ungadla 250 amamils awu 8 ingoba uNkulunkulu ngalokho asinikeze khona nomama uNtsibande sizodwalisela labo abangakwazanga ukulekelela hayi ukuthi abantu subahlezi la sifuna 1000 sifuna 2000 bayithathe pha abantu imali umsebenzi ungekho khuluma nalo umuntu oqashile othi yenza lenkonzo inkosi ufuna ngenze lenkonzo nginike phela kokwenza inkonzo uzokunika uthe igolide nesiliva lingelayo vula amehlo ubusubona ukuthi ukuphi ebandleni okulona wesibili kumthetho sengikhulume ngawo ngayanga ukuthi othanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena uthi uJesu kule miyalo emibili okuthanda uNkulunkulu nomakhelwane kubambelela wonke umthetho ngakho ke iVangeli lika Kristu okufanele sihambe ngalo okufanele sithande abazalwane uthi uJesu nizwile kwathi wothanda umakhelwane wakho uzondisitha sakho kodwa mina ngithi thandani izitha zenu babusisa abaniqalekisayo mombusisa usho ukuthi hayi inkosi kubusisa inhliziyo igayibozo hayi kwenziwa njalo ufunda amahubo 66 uvesi 17 idot kuya ku20 noma 19 uthi uDavide lapho ngakhuleka uNkulunkulu wabona inhloso yomkhuleko uma ngabe bengihlosa intembu bengeka ngiphenduka so immediately ukhuleka uNkulunkulu uyadlula emkhulekweni abuka inhloso so mawuthi kumuntu mina kwenziwa kimi lokho uNkulunkulu uzokubona ubuka ukuthi ukusho ngenhliziyo ebuhlungu yamqalekisa abese ngamqalekisa aqalekise wena uthanda kabi manje umuntu evelelwa intembi wake kohlela uNkulunkulu ungiphendulele okunake mhlawumbe unganakile uma wakhipha lo gama uNkulunkulu yangiphendulela akuzudlula isikhathi esikhulu uzovelwa isigemegeme esingaka ukuzama ukukutshela ukuthi bengaphenduleli wena uthi lapho Isaiah 57 verse 15 ngihlale endaweni engcwele nasendaweni ephakeme nakumuntu onenhliziyo ethokozekile so uma umuntu ethuka kuba njani kuwe ubuhlungu uNkulunkulu ugijimeze kuwena mawusuthi ngenhliziyo nawe usumxoshile uNkulunkulu awusumxoshile nawe uthi uhlala kumuntu enenhliziyo ethobozekile vumela ukulimala vumela ukuthobozeka uNkulunkulu asondele kuwe abese kuphindiselela kodwa makuzosho wena Nkosi ngiphindiselele ngeke akuphindiselele ngoba ufuna ukukufundisa ukuthi awukhuleke umkhuleko ukufisela omunye umuntu intembi awukhulekwa nje kunalokho uzoshaya wena akushayela ukuthi umtshela ukuthi akenzeni kanti ubanene utshelo wena umphethe noNkulunkulu ngakho ke bazalwane thandani izitha zenu nibabusisa abaniqalekisayo nibaphathe kahle abanizondayo nibakhulekela abanizingelayo wakhuleka uStefane ekhandwa ngamatshe eshaywa lapha kuZenzo chapter 7 ithizwi lenkosi wabona izulu livulekile wakhuleka wathi inkosi yamukela umoya wami awumukelwa ngumoya kaStefane khona ngangiphikisa athi wamukelwa mwalalele kahle amavesi emva wasengikutshelele ndaba Nkosi yamukela umoya wami awuzange wamukela kodwa wathi mayisethi Nkosi ungababaleli lesisono lithi waguqa ngamadolo alaluthongo ngeke ungene ezulwini ungamkhulekelanga umuntu okuhlukumezile umcelela uqolo uthi Nkosi ungambaleli lesisono ngeke ungene ngisho uJesu uqobo lwakhe bamfaka umqhele wameva bamshaya bamkhafulela ngamathe wathi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo wena usithathaphi isibindi sokukhulekelela umuntu utavelelwe intembi usithathaphi ngempela uzongena kuliphi izulu uthi asibakhulekela abantu abasizondayo nabasizingelayo yazike namhlanje loya muntu mhlambe ngelinye ilanga uzothi omunye mhlambe ngangikuthathi kahle ngikuthatha kahle loya muntu ngelinye ilanga wakuhlukumeza wakudlwengula kubuhlungu yebo ngowesilisa ngikwazi ukuza ubuhlungu kodwa ngiyabazi ngendlela uNkulunkulu angambulela ngawo umkhulekela umcelela uqolo lo muntu wakudlwengula akaze umxolele uNkulunkulu ngoba ecelelo uwena
kodwa uzobusisa wena bese kuyadlula enhlizweni. Ngeke kudlule. Yolokhu umcabanga ukhipha amathe ucabanga yonke into. Mhla wathi inkosi imthethelela akaze ayikwenza. Uphila kamnandi uphile njengabo bonke abantu kanti wena wahlukumezeka. Mhlawumbe ubaba wakho akuhlukumeza. Mhlawumbe umalume wakho akuhlukumeza. Awusakwazi ukuphila lo mshado wakho mubi ngoba wahluwareyishwa wahlukumezeka. Ngicelela uxolo. uNkulunkulu uzokwenzani? Uzosula lento enhlizweni yakho. Uzongena ezulwini. Ngeke yena ngeke. Indlela uNkulunkulu ayidale ngayo lento. Ukuthi umuntu okuhlukumezile mcelela uxolo bese uyaphila wena. Hayi yena impilo yakhe iyoba isihogo. Iyoba isihogo ngoba uhlukumeze wena. Ngishilo eqaleni ngathi into yenza komunye umuntu yenza uNkulunkulu uqobo lwakhe. Akazuthula uNkulunkulu kwenza ubuhlungu kuwe kube ngathi akwenzeke lutho. Kodwa mawuzokhuluma bese uyamtshenta kenzeni? Nkosi, akazi wenze lutho wena kulomuntu. Kodwa mina ngiyakukhonza yena akakukhonzi. Uyamxokosha. Kanti ubani uNkulunkulu kahle kahle? uNkulunkulu akafuni simtshele ukuthi enzeni. Thina masamukele simbonge simdumise abenze kabi sibacelela uxolo. uNkulunkulu esimkhonzayo ke lo. Itheke iVangeli lika Kristu lifuna ukuthi sihambe ngokuxolelana sithethelelana. Ake ngigcine la. Ngithi uNkulunkulu abe nani. uNkulunkulu anisize. Nisahamba ngokufanele iVangeli lika Kristu. Ijulile lento yokukhuluma ngeVangeli lika Kristu. Ngoba kufanele sihambe njengoba yena ahamba. Babefuna ukumkhanda ngamatshe. UNkulunkulu azabiza ingelosi. Kodwa lithi izwi lenkosi ayivela nyamalala. Wena uhlulwa yena ukuhosheka la sekunezinto ikhona. Wena vala umlomo wakho uhosheka ubashiya. Uhamba. Ube isilima, bakubize ngenyoni, bakubize ngawonke amagama. Kodwa ngifuna ukutshela into eyodwa. 2 Samuel chapter 14 verse 14 uthi uNkulunkulu umxoshwa imenza ngabe umxoshwa kimi. Bangaxosha bakubukele phansi basho yonke into abafuna ukisho kuwena. Kodwa uNkulunkulu wena uhlakaniphile. Obani abathanda ukukhuleka kanye nami uRoma 10 verse 9. Abathandayo abasukume. Abathandayo. Mawungilalele kahle angishongo ukuthi ngifuna abangakholwa mina. Mina ngifuna wonke nje umuntu othanda uRoma 10 verse 9. Sengimchazile ukuthi wenzani. Ukuvulela izulu ulivalile. Awayazi liyavuleka. Iselelesi sangena ezulwini ngoba sakhule kuRoma 10 verse 9. Sangena wathi uJesu namhlanje ngizoba nawe eparadise. Mhlawumbe usuku lwakho lokugcina lolu. Isikhathi sokuvuma izono ngeke usithole. Kodwa mawukhule kuRoma 10 verse 9 ulivulile izulu. Uthi uRoma 10 verse 9 unguvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi. Iselelesi sathi Jesu uzongikhumbula embusweni wakho. Sasivuma ukuthi uyinkosi ngoba akekho umuntu onombuso engeyona inkosi. Wathi uJesu namhlanje. uRoma 10 verse 9 akuyena abantu abangakhona. Wabantu abavula umnyango wezulu. Wabantu abazi ukuthi impilo iyaphela la. Isivakashe emhlabeni ngiyadlula. Ohlezi phansi. Angazihluphi kusho nabamile uRoma 10 verse 9. Ngoba sikhonza uNkulunkulu obonayo. Awuzukwamukeleka uRoma 10 verse 9 usho wena uhlezi phansi. Kodwa uyomukeleka kulabo abasukumile bamba. Ngoba sikhonza uNkulunkulu obonayo. Angiwuchazele. Uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Uthi uverse 10 wakhona uyosindiswa. Uma ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo kuba ukulunga lokho. Hayi ukulunga kwemvelo. Kodwa ukulunga esikuthola ngokukholwa egameni lenkosi uJesu. Siphakamise izandla nisho emva kwami uRoma 10 verse 9. Nkosi Jesu. Ngiyavuma ngomlomo wami. Ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami. Ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo.
Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu. Ukuba ungisindise. Usathane angimfuni. Amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu. Uphathe impilo yami. Ungikhulule emandleni kaSathane. Ungilondoloze. Uzongivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Nisamileke ngicela ukuthi nginikhulekele ngoba ngeke ngikwazi ukunikhulekela nonke. Baba, egameni elihle lomfelo wethu uJesu ophilayo, namba abantwana bakho beza kuwe Nkosi sebekhulekile uRoma 10:9. Ngicela wenza uverse 10 wakhona uthe umuntu ovuma ngomlomo wakhe uyasindiswa. Sisindiswa ke Nkosi usuku losuku. Noma singabala iminyaka eminingi sasindiswa kodwa siyangcola endleleni. Ingakho masiphila emhlabeni siyageza ekseni, singalali futhi singagezile ngoba singcolile. Namanje Nkosi ngicela ubageze ngezwi lakho, ngesigezo samanzi siyizwi. Ushilo wathi okholwa enhlizweni ukuthi wena wamvusa uJesu kwabafileyo kuba ngokulunga. Banike kube ngokulunga okuvela kuwena. Ngegama lika Jesu ophilayo ngiyacela Nkosi isibusiso sakho sihlale phezulu kwalo naloyo osukumile manje naphezulu komndeni wakhe. Ubabiyele Nkosi njengoba ushilo kuMahubo 139:5. Wathi umuntu wakho uyamzungeza ngemuva nangaphambili ubeka isandla sakho phezulu kwakhe. Ngiyacela Nkosi ukuthi protection oyibekile phezulu kwabantwana bakho basekhaya lezwi nabasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Laba basukumile manje behlele phezulu kwabo babiyele ubagcine kuze kube usuku ozobavusa ngalo bangene ekhaya izulwini ngamasango. Siyabonga Nkosi Jesu ukuthi wasifele siphambanweni wasithenga. Siyabonga moya ongcwele ukuthi wehla wazohlala phakathi kwethu. Ngawe moya ongcwele uBaba uJehova sebawuthi nendodana uJesu Kristu bahlezi kuthina ngawe moya ongcwele. Siyabonga sisize usihole size sifike ekhaya izulwini. Sicela ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ningahlala ke nonke bese ngicela kuthiwa kukhona abafuna ukukhulekela abagulayo. Nginalesi sicelo uma ogulayo efisa ukukhulekela engawukhulekanga uRoma 10:9 angazikhathazi eze ngaphambili. Isango uRoma 10:9. Mawufunda uTimotheo oqala chapter 5:22. Ithi ungasheshi ubeka izandla kumuntu uzohlanganyela izono zakhe. Ingakho kwathiwa ngamkhulekela umuntu engavumeli uRoma 10:9. Makuwukuthi ke khona ogulayo akekho engqondweni zakhe akakwazi ukuthi uRoma 10:9 ulungile angeza. Ngoba phela sifani sila. Kodwa nje umuntu nje oright nje kahle kanti uyagula ufuna umkhuleko akawukhulekanga uRoma 10:9. Abazalwana angezi. Akunqabi mina akunqabizwe. Wathi uJesu angoshumayela izwi into engekho ezwini engayishumayeli. Ingakho washo kuJohn chapter 7:38. Wathi okholwa njengokusho kwezwi eswini sakhe kokobhoza imfula yamanzi aphilayo. So silandelizwe. Yikho ngithe ekuqaleni wabonke amakholo engalisebenzisa iBhayibheli ngendlela efanele. Siyokholwa ngendlela efanayo. Songena sonke futhi ezulwini. Kufuneka silenzizwe. Ngicela abagulayo ke basukume beze. Noma ke sithi ake besukume ngibona ukuthi bangakanani. Ukuze ngithi abezela kanti indawo yabo ayikho la mhlambe baningi. Mhlambe baningi kakhulu. Abagulayo nje abasukume. Ababaningi. Haya babaningi. Masingavula indawo la beze ngapha. Ozana. Nime nje la ulayini. Ningesabi bazalwana. Sesajwayela abefundisi abawisa abantu. Hayi akekho umuntu ozona. uNkulunkulu wangithanda kangiphanga umoya owisa abantu. Hayi akekho umuntu ozobhuquza phansi. Hayi akekho. Hawu base besukuma benisathi ngizowe. Hayi bangimakaza lapho. Bavele basukuma. Hayi angibawisa abantu. NoJesu akawisanga muntu. Neze umfihlakalo.
thatha iBhayibheli ulifunde eTestamenteni Elisha uzothola ukuthi uJesu akakaza awise umuntu. Manje ke nami wangiphuma umoya wakhe angimwisi umuntu futhi futhi ke nina esenisele ngene sakwazi vela nibamba uline obheka khona la imali lapho bambani line obheka lemuva ke khona la ukuze kulunge ngoba ngicela lo line ophambili. Oh benisabukuwa. Hayi akekho zo. Hayi niyabona akho umuntu. Awekho ama-asha. Ashas. Amemva kwabantu. Angisebenzi ngama-asha mina. Sisebenza ngoJesu nje bazalwane. Jesu akaza kusemuntu. Kodwa uzohamba uphilile usindile esifweni sakho. Sinasizama indlela. Ukuthi angiqale la wabancane la. Mina nibaningi. Khona bezoncenga baphume bese laba bayali. Neyizinto engisho. Uzoqala la ngikhulekele cayima ungezi. Uzoza mina. Ngisathi ngiqeda nincenge niphume la bese nina kusukela kumama niye la vala ngizobe ngiyale mina. Kuze kuhambe kahle. Siphamiseni izandla ukuze kulunge ngoba mangenikhulekela one by one kuyoshona ilanga. Number 1, number 2 uzothi omunye ukhuleka isikhathi eside kuloya mama kumina sokufuna ngikhuleke owodwa nje umkhuleko wenu nonke sikhonza uNkulunkulu obonayo ukuthi uphethwe yini. Bese mina ngizobe sengibeka isandla ngithi uJesu Kristu inkosi. Lapho sinelisene sonke ke. Yani philile futhi nonke. Lokho kufanele sikwazi sikhona. Baba egameni lika Jesu ophilayo namba abantwana bakho ngiyakhuleka Nkosi ngiyacela ukuba wenzele igama lakho udumo. Shilo ku-Isaiah 53 verse 5 wathi ngemvimbo yakho siphilisiwe. KuMathewu 19 verse 26 wathi okungenzeki kuthina abantu kuwena kuyenzeka. Ngiyacela ke Nkosi wenze izwi lakho. Jeremiah 32 verse 17 uthe udalile umhlaba wadala izulu. Akukho kukuhlulayo. Iqiniso lelo izifo zabo ziyini wadala umhlaba ungaka. Wadala izulu. Washo ku verse 32 kaJeremiah 17 wathi uNkulunkulu wenyama yonke akukho kukuhlulayo. Bayagula Nkosi enyameni. Sebelaphekile emphefumulweni ngoba sikhulekile uRoma 10 verse 9. Ngiyacela Nkosi wenzele igama lakho udumo. Mangibeka isandla sami kungabi ngesami kube ngesakho mangithi Jesu Kristu inkosi. Kwehlisa isibusiso imimoya amandla obumnyama izifo ngiyaziyala manje ngithi azizihogweni azingasabela. Njengoba ushilo kuMatthew 18:18 wathi unginika igunya lokuthi engikubophe emhlabeni kuboshwe ezulwini nengikhulule emhlabeni ikhululwe ezulwini. Ngibopha yonke imimoya amandla obumnyama kubona njengamanje. Ngibopha zonke izifo izithumele esihogweni ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. Jesu Kristu inkosi. Amen. Ngoba izandla zenu zizokhathala mase ngifika kuphamisa izandla mangakafiki ikhulule kuzehlise ngizobiza nje igama lenkosi uJesu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Sobahlala. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Uhlezi lapha kulungile cha ngicabanga ukuthi uvimba ayihamba ngithi uzojika ngapha ukuthi ngifuna laba bayele ngesikhathi mina ngiyala ngamisa ke gogo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngibambe kanje wena. uJesu Kristu uyinkosi ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Moya wokugula, moya wokufa phuma kulomzimba. Ngiyakhuleka Nkosi, bonakalisa amandla akho, khazimulisa igama lakho. Makaphiliswe manje, ngimgeza ngegazi lakho. Ngimdoba amafutha ngomoya ongcwele. Ngegama lika Jesu ophilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Mina nisekudineni ngibambane ningabikho ephasisi khona bezophuma kahle. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ukugcina ngaye ke ngiqede la. Phamisa izandla. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Antu waniqhubana noma nawe ufuna ukukhulekela?
uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Baba, egameni lika Jesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, uNkulunkulu ophilayo, uthuma izwi lakho phezu kwakhe manje, uyadala ngezwi lakho. Uthela ibukhali kunenkembe eyisikanhlangothi zombili, hlaba lahlukanise ithambo nomkantsha, umoya nomphefumulo. Izwi lakho Nkosi ngokweHubo 107 verse 20 uyalithumela libaphilise, ligijima ngaphezu kombane, lidabula umlilo, lidabula amanzi. Icela liwenze umsebenzi manje ngoJesu inkosi yethu. Yenzela igama lakho udumo ngegama eliphezu wonke amagama, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Sidedelane iqhube le bese uzongena. Yavuma. Ikwazi ukweqa intambo noma sikulekelele. Oh, kuyajikela. Ngento uzothi bese esondela. Ngeke nikwazi uphambana lapha. Uyama. Ngelo. Yebo. Awuhlehli hlehla. Kunezozi lapho. Ngemva kwakho. Woza ngapha khona. Lapho sekuyalunga. Siyajika ngale. Phamisa izandla zakho. Baba, egameni lika Jesu ophilayo, ngiyakhuleka Nkosi. Iletha nangu umntwana wakho ezandleni zakho, uNkulunkulu ophilayo. Qalekisa amandla obumnyama, qalekisa amadimoni ngegama eliphezu wonke amagama. Ngegama lika Jesu Kristu ophilayo, udumo Nkosi linikeza wena. Ngiyacela Nkosi ukuthi umphilise. Ushilo kwiZa 53 verse 5 wathi ngemvimbo yakho siphilisiwe. Wathi okungenzeki kuthina abantu wena kuyenzeka. Ngiyacela Nkosi wenzele igama lakho udumo manje ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. Amen. Ayisekulungile. Sekuphelile inkonzo. Ngicela kwenziwe le item yami engithe ngiyicela. Sikhona isitsha somnikelo. Bazalwane, sinikeleni kwaMnguni. Asinikeleni kwaMnguni. uJesu Kristu inkosi.